Ngingudokotela uRaghavendra Goski, onguchwepheshe omkhulu we-microsurgical andrologist kanye nodokotela womchamo kanye nochwepheshe bezocansi e-Apollo Hospitals, Jubilee Hills, Hyderabad. Manje ngizochaza kini mayelana ne-epididymal cyst. Yini i-epididymal cyst? I-epididymal cyst iyisikhwama esigcwele uketshezi esizungeze izintanga noma ngemuva nje kwezintanga ngaphakathi ku-epididymis, konke okuqukethwe okutholakala esikhwameni sezintanga. Ngakho-ke ivame nini? Kuvamile eqenjini eliphakathi kweminyaka yobudala engama-20 kuya kwengama-40. Kuyivela kancane uma kwenzeka ezinganeni. Kufanele ukhathazeke nge-epididymal cyst. Iningi lezikhathi lezi cysts ze-epididymal azinabungozi, okusho ukuthi azinawo umdlavuza. Awudingi ukukhathazeka ngalezi cyst. Ngakho-ke singazithola kanjani lezi cyst? Uma kukhona i-cyst encane kakhulu, le cyst singayithola ngesikhathi sokuhlolwa komzimba okungahleliwe noma uma wenza i-ultrasound yesikhwama samasende ngenxa yesinye isizathu singayithola le cyst. Ngezinye izikhathi uma uzihlola noma uma i-cyst inkulu kakhulu, ungazitholela uqobo ukuthi kukhona into ethile noma inqwaba esikhwameni samasende. Lezi yizinto ezivamile esingazithola, izindawo ezivamile esingazithola. Kodwa nini kufanele uye kudokotela ngalawa ma-epididymal cysts? Uma i-cyst inkulu kakhulu, uma ikubangela ukungakhululeki, izinhlungu esikhwameni samasende noma uma uzwa ubuhlungu uma uhlolwa, lezi yizimo lapho kufanele uvakashele udokotela. Sibaphatha kanjani laba baguli? Uma kuyi-cyst encane kakhulu, akukho okumele ukwenze. Kumele nje ube ngaphansi bokuhlolwa njalo ezinyangeni eziyisithupha kuya konyaka ukuze ubone ukuthi ikhula noma imela. Ngakho uma ikubangela izimpawu, uma ikubuhlungela, yilapho uma i-cyst inkulu, ukwelashwa okuhle kakhulu kuyisusa ngokuhlinzwa okuncane okuthiwa i-microsurgical epididymal cyst removal. Lokho kubizwa ngokuthi i-epididymal cyst castectomy. Ngakho-ke ezinye izindawo lapho isifiso esithile singenziwa khona, lokho kuyinto yesikhashana kodwa i-cyst izophinde ivele futhi uketshezi luzongcwabelana. Abanye bangase batusa i-sclerotherapy kodwa akuyona indlela engcono kakhulu yokwelapha ngoba uma senza i-sclerotherapy kunengozi yokulimaza i-epididymis. Ngabe lezi cysts ze-epididymal zingadala ukungabi nenzalo? Kubantu abaningi abanezifo, ama-cyst e-epididymal awanabungozi futhi avamise ukuthi angabangeli ukungabi nenzalo. Kukhona uhlobo oluthile lwama-cysts, lokho esikubiza ngokuthi i-spermatocoel. Kuwuhlobo lwesimila se-epididymal lapho ama-sperm atholakala ngaphakathi kwe-cyst engase ibangele ngezinye izikhathi ukuvinjelwa. Uma kungenjalo, i-cyst epididymal ngayinye ayihlobene nanoma yiziphi izinkinga zokuzala. Ngakho-ke, ingabe i-epididymal cyst ingadala noma iyiphi inkinga yezocansi? Enye imibuzo, i-epididymal cyst ingabe iwumdlavuza wesitho sowesilisa? Nalokho kucacile. Ama-cyst e-epididymal awanabungozi. Awudingi ukukhathazeka kodwa uma mkhulu noma ubuhlungu, kufanele uvakashele udokotela we-urology noma we-andrology ukuze uhlolwe ngokujulile. Ngiyabonga. Kuhle.